Sibuyile ke sithi nje inkunzi isematholeni ngihamba nazo ke insizwa zami sifuna ukubuza manje ukuthi ungakwazini ukuphila kulezinga okulona ngaphandle kokuthi ube nengcindezi oyithola ku peer pressure ngoba ngesikhathi uthola leyo ngcindezi iyona lepholele ekutheni wenze ubugebengu. Mina into okokuqala engingayisho ukuthi kulesikhathi esiphila kusona njengamanje awukwazi ukuphila ngaphandle kwe peer pressure. Okay. Awuphili ingabe khona peer pressure. Peer pressure ihlala ikhona. Ikhona indawo peer pressure. Okay. Into isilele kuwena ukuthi wena emqondweni wakho wakhiwe kanjani, ekhaya ufundiswe kanjani. Ngilithanda leli phuzu. Lwandle. Kukwena kuya ngokuthi nangokuthi wena usitshela ukuthi into okunjani ukuthi izoba right into ukuthi mina usitshela ukuthi lento uyibona kubangani bakho ibalekile yini kunalento wena ofuna ukuba yiyona kusasa. Umelele. Peer pressure inkinga idlala indima enkulu emhlabeni wethu. Okay. Thina as ama youngsters la i-generation yamanje. Yeah. So peer pressure awukwazi ukuphila ngaphandle kwayo njengoba kade esho umuntu. Iyohlala ikhona. Into ehleli ikhona akufani nokumuntu. Ungakwazi ukuyimanager i-peer pressure noma ungakwazi mhlawumbe ukucisha ihlo ithi khona kodwa wenze singathi ayikho. Ukabili lokho uyakwazi ukwenza uyakwazi ungakwenzi. Okay. Kodwa nakhona futhi ukwenza hayi ukuthi nakhona uzokwenza njalo. Okay. Into ozoyenza ngaleso sikhathi. Ngwavele kugcineni kufanele ubuyele kubona nabantu la. Lwandle naba abangani bakho kune pressure bathi asambe society wena unawo amandla okuye side. Ungakwazi ungezwa ukuhlungu ukuthi awuyange side kodwa uqhubeka uphile. Ungakwazi because ungabatshela ukuthi anginayo imali yokuya and futhi engikwazi. Ungakwazi ukuzama ukuthi nje nayi peer pressure kodwa wena uyamazi umzali wakho ukuthi mhlamba kanawo lawo mandla. Ungabe sowususa ingcindezi ye peer pressure uzoyifaka kuyena. Ungakwazi ukwenza lokho kulesi sikhathi esikusona. Ungakwazi ukwenza lokho kakhulu. Kunomzali okwazi ukuyifundisa ingane ukuthi ithi no. Okay. Noma ithi ayikwazi ukuyenza into ethile. Uma ungakwazi ukuyenza into ethile isho ukuthi awukwazi ukuyenza into ethile. Noma no. Ungagcini uvumela laba kodwa bese uzoxabana nomzali wakho. Lwandle. Uqinisele ngoba ngakho. And futhi into akuyona into embi ukuthi ungakwazi ukwazi. Kubona abangani bakho. Ayikho into ezokulahlekela. Mawukuthi understand so vele bayeke kanjani. Umelele. Ya baqinisile abafowethu lana ngalento abayishoyo. Kodwa i-peer pressure iyalimaza. Okay. Kodwa kulento abayishoyo uyakwazi ukuthi hayi no ngeke kwenzeke lokho. Kodwa usalona nenhliziyo ebuhlungu ukuthi okay yazi angikwenza ngalokho. Mase ubuyele emuva ekhaya so ihlalela phansi lento soyibuka. Usala usunesilonda. So ukuthi awukwenzanga ukuthi mbukeli lapha ekhaya nazi izinkinga nayo ingane iyazama noma umfana ngoba inkunzi zisematholeni yokuthi angagcinenza ubugebengu ukuze athole izinto kodwa yena futhi njengomfana uyalimala. Yini mhlawumbe thina njengomphakathi esingakwazi ukuyenza ukuthi labantu esibakhulisayo njengoba sibagroom sifuna baba amadoda bangagcini bengena ebugebengweni sikhona siwumphakathi. Mhlawumbe ikhona nathi into njengoba siyi-society sikhulisa abantu esingalekelela ngayo. Ungayindawo ke lapha ekhaya ngoba siyabuya sizobheka ukuthi ukuthanda imali kuzomlimaza kanjani umuntu singakulungisa kanjani lokho uma ukuthi uzithuka ekuleso simo.